Unje umuntu ngamkhambisa kakhulu uDulas umuntu engisebenza naye isikhathi eside. Ngibona mfama khona. Eside isikhathi. Then kwaba ukuthi ngize ngicina ngihlangana nensizwa zakaNdlovu ngabe ukuthi sithamba sonke. Ngasebenza nanomjikelwa. Nje ibandla linengi ibandla. Bese ngisebenza. Wenzani uyicala? Lapho umjishana nami ngamthola khona uMindlovu angimazi khona. Akehlala nganabo yibe no Sicelo. Samazi lapho kahle ehamba nale nabo ke makuthiwa balapha kwaBhazuka. Babefika nawo umjikelo mangabe uBhazuka kushayela ipeni nogwa yakho ubhema kwakubamba yona uMindlovu sencane uma ngomana isikhathi esiningi kwawuyo ibamba lapha. Ama voice nje ethathwa uwenti. Ngaphethe nomlando omngaka. Ade good empisi. Kade impela ngifuna. Manje kufika kanjani lapho khona ngeke kufihle ucross ikhehla uthathele ngeNdlovu wayikhehla khona. Khosana. Ngakhombisa ngisho ilokhuzana yalo vele ngifonele nje izolo. Machibeza sebekuthi. Right yakhehla bojazi siyahlangana nalo even nala. Bake belicele yelizodlala ikeyboard. Keyboard lifike lishayela and then nale nje siya nathi lapha na uMandla yaliyambiza ezolibambela sometimes yabo. Nayi phambi kwayizolo nje vele ngifonele. Baba nje wena nayo umsindo. Akukho ukucrossana kube ukuthi nalo futhi kungifonela kwalizolo belisho ukuthi hayi ndoda Bukele Perfect TV lapha emakhaya. Nganimukela igama uShepado waManxele. Ngiqhamuka ngapha wahlabisa empembeni isigodi. Kanti futhi ke ngitshela ngiqhamuka ngapha ekhaya wahlabisa. Ngisekhaya lami lesibili ke. Bathi semabhozeni lapha ekhala khona kakhulu. Bazojiva zimnike. Ongigama hlalele oSminofu ogcokama. Bonke babaphekwa la. Hayi baphekwa la. Baphekwa yinazi insizwe ezokuthula. Baphekwa yithi impela imbila. Phethe uMajimiza la uphethe uMandla. Yibo ochofa bale ekhaya. Anganze uqala ngapho ngambona mhlawumbe emncane uthi umdala ubona umzimba hayi Ngwele yimi ngapha. Afethu hayi mina zokuqala eduze kwami ngeke kumakhelane wami ngele hayi kodwa naye nquthu. Afethu asiqale bafethu anginimukele bafethu Mfowethu hamba isikhathi ukuthi nizongimukela la ekhaya. Hlezi ke vele ke ngifike ngihlale nani kumnandi kusekhaya lami. hayi wamkelele. Kuwena mfowethu. Wachimeza Mfowethu. Ususibizile noMandla sasabela. Abantu ade befisa ukumazi lo Majimiza. Abanye bambona kancane ko Facebook Edlula nje. ukuthi hayi lela inika leyakusiyelo wamaskani ngisho umuntu. Kade hayi impisi impela nje ngqo. uMajimiza uMpondlovu lapha enquthu uMpondlovu insizwe eziningi niyazazi abafowethu engizalwa nazo uMahlalela abafowethu labo uJive umzala ngile mpisi nje uMpondlovu ngathi nje uMpondlovu enquthu yeah Uyini ongangazi uyini emabhozini ukuthi waphethe thina bese hayi uproducer engineer sazi nokuthi yini abantu abaningi abakwazi ukuhlukanisa izinto ekanjani phela hayi no mina emabhozini ngiyiphathina ngisebenza nomfowethu lapha uNgiga so nje ngisebenza nomfowethu uNgiga nawo noMandla mpohlongana ngalisa ama partner sobathathu naye ngoba ukuqala umsebenzi sawuqala noNgiga kodwa thina sikwazi phela ukuchofa yeah so sasidinga umuntu okwazi ukucofa njengoMandla sakhuluma nensizwa hayi sasebenza ke nayo so ukusebenza kwethu akusikho ukuthi uMandla njengoba la usebenza as uproducer nje uyipartnership yethu la ngoba nayo nepercent lakhe impela kule msebenzini esiwenzayo so nje ngathi nje la emabhozeni mina ngiwumphathi noNgiga noMandla bohlongana mfethu umsebenzi nje wethu angafuni seqele ngapha kwamakhelwane safuna ukuthi umsebenzi ojule kangaka kodwa mfethu sonke masiswe emakhaya sicabangela ukegincile
wena sakhumbula ukuthi ukucula sesaqala ukubona manje sesikwazi kodwa ngapha ngemuva awuqalanga ngaphambi kokugcula siqala ukubona nje ngemuva ngathi uproducer wonke wangisho yini ne-idea yokusungula istudio neqhamukapi yonke leyo nto leyo. Eqinisweni nje mfowethu mina esayidini lami kwaba ukuthi ngangihlala ngililandela ibandla ledala mangabe lenza izinto elizenzayo. Ngikho behlezi ehamba nebandla ledala impisi kuze kuthiwe uhlala khona ngomgqume wayehlala hamba nomgqumeni yesizana nangu umfana wayehlala egudla njalo eduzane kwabo yabo. So okuningi lo ngakwazi kudala yabo yabaningi mhlawumbe kuba babe wa notice wona ama video wona lawa umgqumeni. Ngikhona impela ngisewumfanyana nje lapha na ko interview naseyingomeni lapha lezi actual ngangikhona nje impela lapho ngivela nje endaweni eziningi. So ngikhule nje vele ngikwazi okuningi nami ngikubona bekwenza. So kwathi maqala sithole sikutholayo nathi nomfowethu nanokuthi ungigake umuntu obedume ngokuba producer nje ebesiza insizwe eziningi zonke lezi ebeyidumile beyidlule esandleni sakhe uMahlalela. So kwaya nami kwayinto engiyithandayo ukuthi ngoba ngiyabona umsebenzi omhle lo owenziwa ubaba. Ayithe masithola kwesakuthola amandla la sasothola khona sacabanga ukuthi ake senze istudio ngoba lento siyayazi futhi into esiphilayo nje leyo producer yabo. Hana ngempela sakuplana lokho sasesithinta nomfowethu ke lapha uMandla esamthola nje sisaqala uMandla samthola nje sisaqala umsebenzi phela. Sasuka naye phansi umfowethu kuze kube imanje. So nje ke istudio sasisungula nje kanjalo. uMandla lemthola usebenza kwenye indawo. Samthola esebenza kwendawo mangaphosiswa kulapha eBhazu. Ngangabhazu. Yeah, weKaBhazu mfowethu kodwa nje nakhona kuukuthi uyancedisa ikhehla lapha ngoba liyayibambela ikhehla lapha. So ube umuntu yolincedisayo. Ulincedisayo. Umtshene lokazi ukuthi ubhizi kancane kancane. Mfowethu akiyelukazi lo. Uthola ukuthi client. Sifuna uzongena. Athi umtsheze ube umthini. Yebo ngizobe ngithinta ngisekwenye meeting nyana la ngiyenza mfowethu ngizobuya ku lapho. Yeah. Fohlongwana. Asize kuwe mfethu. Yeah. Esizwini majimeza sizwe iqhamukela ngapha enqotho. Yakandlovu. NanguMandla Hlongwane. Igama ngicabanga ukuthi uMaskandi Mindlozi. 98% abantu abalandela uMaskandi ngempela bayalazi lo gama. Bafunda kumaslect ngemuva ukuthi nangu uMandla Hlongwane. Kodwa hayi bayazi letsizwe mfethu. Uthi dabuyapi letsizwe ubani uMandla Hlongwane? Hayi uMandla Hlongwane insizwa nje khona la endimeni engineer yaphinde iproducer. Ngokuzalwa ke ngise Bergville edukuza esigodini saseMkhomanzana. Yeah. Ngoba ngithi nje uyilusela inkomo nobhadlane lapha. Lena mfethu wase yabo shuthi mina ngikubona wami la abantu badlala indima ezihlukahlukene. Yeah. Majimiza sengibona uneyakhe ayidlalayo. Yeah. Ungiga nawe uneyakhe. Nawe sesizwela ukuthi sesingasho ukuthi wena kahle ucofa umkhulu la. Impela. Owafika Umzamo loMfowandlovu. Wena umzamo la. Impela yimi nje ngitholakala khona la. Iqala kanjani yonke lento mfethu? Uyayifundela noma wabuka beyenza wafundiswa kanjani noma yesikoleni? Uthando. Uthando ngoba ekukhuleni nje kwami mase sekuchaza ngoba khona ezinye izinto nokuzenza usesemncane umqondo ungakavuleki kahle hle. Uma sesowutshela ukuthi hayi wena wenza ukuthi usakhula. Yabona nje kwathi esikoleni leko grade 2 kuthiwa esikoleni asikhande izinto esizithandayo. Uze nje no craft wakho. Bathi mina ekhaya ngahamba nesiginci. Bathi ngafika ekhaya ngakhanda isiginci ngasihambisa esikoleni komisi. Nomisi esikoleni bayasho ukuthi hayi lona wafika nesiginci. Kwamangaleka ukuthi hawu isiginci usicabange kanjani yabona nakhona ngisikhande nje ngokuphatanisa kodwa kubonakala ukuthi abadlobo la lizo kuthi abadlobo kodwa kubonakala ukuthi isiginci. Kwaya kanjalo nje uthando lomculo laloko lingena ngoba nasekhaya obaba kuyimanje kuneqembu nje lesicathamiya eliphilayo kuyimanje. Umculo vele into ekhona ekhaya. Zinokufika impela inkabeni dala izombona la. Ngikufika. Bese kuthi obhuti akekho ngicabanga ukuthi khona ongakwazi ukucula ekhaya. Akekho. Cula nje into eyumculo ngikhulele ngaphansi kwayo ekhaya. Nawe wazi ukucula.
Isicatsha mina. Shaya ibhesi lapha. Ibambe ibhesi lapha emakhehliwe ayibona. Ngishaya ibhesi ngiphinde ngishaye lendlela khona ikabe ngibhekha nayo bathi usiya. Siyabonga ngihlala la umkhwepha. Ngihlala la eDenver sishaya indlela naye. Nje ngikhula ngayo lento le. So kuze ukufika kwamukela kube ukuthi mase sofika eGoli ke and then ngapha ema-computeni futhi bengigudi because we fixa nabo nyakwazi so ngigudi ema-computeni then ngapha khona uthando lomculo ngapha khona uthando le-computer so yiyo into eyenza ukuthi igcine kuhlangana kuba ilento yala cause umuntu mayefika la mina esiginqi nakho ukusibamba yeah so ngiyakhona ukumbonisa nje ukuthi hayi kukanje ngoba sengike ngaba nawo futhi amanye amaqembu engeke ngawadlalela isiginci likhona ibandla engeke ngalidlalela isiginci abaningi nje bayazi ngambala ongakhokhanga njengoba nobaleka nemali yakho baba athi abanixhoba la ukuthi onje umuntu ngamkhambisa kakhulu uDulas umuntu engisebenza naye isikhathi eside ngibona mfama eside isikhathi then kwaba ukuthi ngize ngicina ngihlangana nensizwe zakandlovu ngabe ukuthi sithamba sonke ngasebenza nanomjikjelwa nje ibandla linengi ibandla bese ngisebenza wenzani uyicala lapho umjikjelwa ngamamthola khona uMindlovu angimazi khona ayehlala nabo yibe no Sicelo samazi lapho kahle ehamba nale nabo ke makuthiwa balapha kwaBhazuka babefika nabo umjikjelwa mangabe uBhazuka esakushayela ipeni wenogwakho ubhema akubamba yona uMindlovu senqe uma ngomana isikhathi esiningi kwawuyo ibamba lapha ama voice nje ethathwa wonke ngafethu nomlando omngaka adi good empisi kade impela manje kufika kanjani lapho khona phela ngesikufihla ucross ikhehla uthathele ngehandlovu oyikhehla phela ngakhombisa ngisho ilokhuzana yalo vele ngifonele nje izolo right yakhehla podcast siyahlangana nalo even nala bake belicele yelizodlala ikeyboard keyboard lifike lishayela and then nale nje siyaya nathi lapha na uMandla yambiza ezolibambela sometimes yabo naye phambi kwayizolo nje vele ngifonele baba nje wena unayo umsindo akukho ukucrossana kube ukuthi nalo futhi kungifonela kwalizolo belisho ukuthi hayi ndoda ngiyeza ukuthi cha ngiyasebenza kuyasebenzeka lincoma nje umsebenzi lazi labuza ukuthi ngizovela nini ngizolibona yabona into ezikanjalo akusikona ukuthi mhlambe ngathi slice uphuma ubaleka ngoba akhona nomsiqoshiwe akhona ama-artist akwazi ukuthi angicela ukuthi acela ngize sisebenza khona lapha nawayani futhi ngicela ke yize sibuye sibancikisele ke phela sibuye sibancikisele phela mase bemcela kakhulu ama ukhona okungapha okubhizi hayi siyathi awubhizi ngempela mawude mengabe free nje hayi uya noma phuphotsho ba selapho bafethu usobalile kwayani emabhozeni kwaBhazuka qale kuwe majimezi akwenzeki kuwe ngathi khona ubutho obukhona phakathi kwenu nje kodwa siniphendulile athi nasho ukuthi nje noBhazuka kuyazwana noma ziningi phela idude ngesipayile ezu3 ngikhona phela ifika ezine zibona ngathi hayi laba bayayitshena lapha sithi bazinkunzo basenza noSibanibani awuze ngayibona into kanjalo hayi lutho futhi yazi luthi impela mina nje nami ngiya lapho kwayani nonke guyayo produce ibandla lapho kwayani mabemcelile abanye nje akukho lokho abantu abagcine beyikhuluma lonto lo mhlambe ku Facebook sebeqhathanisa bethi yipi inkunzi estudio kwayani nakwa amabhozeni yabo beyimatanisa nje kanjalo kodwa nje hayi cha ayinankinga yabo Mindlovu uMandla uyafonela nomlungu lo lapha yana uMpana even uyafonela namcele bezele bexoxe lapha benza bakwenzayo engabe yambambela mabe ngekho mhlawumbe osicelo buya bambeka kancane bebeke wathi kubambeka yensukwini so ucela uMandla so inkabi liyana nje ayinankinga lo Mfana Mlungu akanamsindo nami ngiyaya lapha ngiguyaya ezinye ke itudio ke noma singajwayele ukuya ngoba iqhelile ezinye esijwayele nje uBhazuka noYani ya yiba abantu nje esisondele Mindlovu futhi umsebenzi wakho la ekhaya yini enjeni yeah and then bese kuba na ukuproducer ke mangabe phela ngithi ama-artist manje awabi nabo producer so obvious mawuhleli la uthi uzorecorda kuphela kufanele uphinde umqondisi umuntu uthi hayi ndoda mawusho kanjena asizama ukulungisa singanjani masingake sithi ukuthi yabo so ngizothi umculo uphethe uproducer uPatrick Mfowethu umculo nawo usafuna ukuproduce ngivele ngixakeke mina
ungathi ukuproducer yini bafethu anichazele nje lapho kuqala ngoba ngizo-understand lapho ukuproducer mina ngokwami ukwazi mfowethu ukuproducer abantu abaningi bayitshela ukuproducer ukulokhu nje ucofa yiwo engineer nje ukuthi ngoba nakho uyathinta lapha usuphi no ukuproducer kahle kahle okubaluleke into ebaluleke kakhulu uma uproducer ukuzoguide umsebenzi ukuthi amaphutha yonke into ukuthi mhlawumbe ingoma uyibeke la uyayibona yena mhlawumbe njengathi nje mhlawumbe yimi umculi mangifika mina ngazo nje uzobhekisha nje kanje ingoma so umuntu oproducer uyayibonda ilayi uyibeke endaweni engekho kahle ekushintshisa ibeke kwenye level noma mawucula kugada amagama noma mawucula bheke ukuthi ukhuluma ihlava yini into enjengalezo usunganakile uzwazi nje yabo ukupha nje omunye umqondo producer so kuba yilokho bese kuzoba nokuthi uyathinta futhi uya-engineer yena producer lo yeah kodwa kuhlangana okubili kahle hle kuqala ngesikhathi samakhampani bekuthi ikhampani beyingezi yonke ikhampani estudio angithi artist beliphathwa ikhampani so ikhampani bithumela uproducer estudio eyogada yonke eyogada umsebenzi estudio mabefika bazofika mhlambe kuno engineer but uproducer uzobheka wonke umsebenzi ngisho isiginci ukuthi hayi mhlambe mongajika kanje yabo uzobheka wonke agade no-engineer ukuthi hayifaka lama drama athile yenza into ezikanje yeah ukulalela nje akwenzeki ukuthi uproduce umculo onenkani usabathatha bakhona yabona nje mina kahlahle mina njengami nje futhi mina nginokunceda lapha sengize ngigcina ngasebenza nabantu engaziyo ukuthi hayi bayangazi igalelo lapha kunebandla encane ukuthi uyazama ukumnceda umfana uyambona ukuthi yena into yakhe right manje ayikho professional unobuhlathi yabo nginiyazi mthula umfana uyifuna lapha ehlathini ngicela ngibodwa yazi ngeke ngimene ngisho nama manje unesineke uyakwazi kubalolonga eziyoqeda evele ngishiye phansi mina nginalo iqhinga lokuthi umuntu uma umbona ukuthi ufuna ukuphuma esandleni lingana naye okokuqala umuntu ufanele umuntu mayefika la ulingane naye lingana naye uze naye kahle step by step uzubone ukuthi yena lo uboniseka kanje lo uboniseka kanje then sikwazi ukuphuma nento right yabona nje ngizokwenzela example ngomjolisi Mjolisi wafike ngaka la sebenza nje sizoyithula sipusha wazwa ayibona lento ukuthi lento kanje kumele ngimlalela umuntu kanje yabo uyayibona hayi mina ngisebenza nalo ibandla lidala kakhulu ngoba liyangazi elincane lela hayi inkani hayi umuntu usuke ekhayitha uzothi yabo eplanelo thola mina ngibheka nenkulumo yakho le ibendlela ibeya ngayo ngithi nje manje uthini lapha ungaluki ethi hayi mina ngikhanda kanje ngibotha ke akhuze kuphela umuntu lo as amabhoza record ngifila kanjani like example noma singabe ngayo umjolisi yeah afika umfana omncane emngaka akaziwa umuntu oba mningi izinto enzenza behind thina sizo into esiphele sekuhlala yonke umthatha umfana umenzisa yonke into akhipha iCD angene kubantu bemuso iphelene ephinde futhi abuye ngesibili linyuka izinga ethemba lapha asabuye emabhozini yazi yenzeka into enjengalezo kodwa le nto enjengaleyo mfowethu yazenziwa abanye abantu akunabantu abaqhamuka sebezomoshisa umuntu into yakadiza kahle uthola izinga lomselehlilade liza kahle kanti sekunabantu kunabantu nje abanokungena bezofaka unyawo lwedada yes umfana ezahle vele sisuke eqhamuka bazofika bethi hayi yeka lapha hamba indawo nokuthi bakhona abantu asebeke bayenza into enjalo noma ngeke ngaguleke kodwa sinabantu abanako kuyenza lento bebe nalomhawu ukuthi masingadonsa ubani lapha simsendaweni ukuthi kube ukuthi uyaphazamisa umsebenzi wakhe ngoba thina umuntu simkhuphula phansi impela nje sine show ukuthi siyakwazi ukukhulisa umculo ezebe right konke lapha amabhoza masingabala imituto ehamba phambili akwi top 3 akhona sengahlwana ngama ranking kodwa kule 3 yakhona yiuyana amabhoyi uPazuka nabanye abafethu GMD lezi ositshomo zonke zikhona lezo tuto lezo ziphambili kufila kanjani ukuze ukuthi ayi sound yasemabhozeni yabhetha uqha umuntu esho njalo kodwa umuntu okhuluma ubongile yonke right awukodwa yahlala nabantu abanegative abanegative sonke isikhathi futhi uma ngabe ungasenayo umuntu okugxekayo ukhulu ugcina nawe usuwenza into uzorelaxa nawe uzoba kwi-comfort zone kanti futhi yabona endaweni zabo Facebook lapha bahlala khona ke lapha khona yabasebenza ukugxeka umculo wabo abangasebenzanga nathi besupporta la asebenza khona bevele begxeke ngapha kodwa nje ke thina sisenenhlahla yokuthi umsebenzi wethu ngaso sonke isikhathi uhlala uperfect yabo so uthi nomuntu ethi yagxeka ukuthi abaningi imajority yamtshela nje iqiniso ukuthi hayi
Labo bantu laba abancomayo. abanabo ubuhlakani abantu professional nje. Cause uyani studio esidala. Yeah. Kukuna nasemabhozini. Okungenzeka obusho ukuthi kwahlangana uMandla, kwahlangana uNgiki, kwahlangana uMajimiza, bahlanganisa lamasenti benza. Okungenzeka ukuthi khona nezinto nami mhlawumbe nisho ukuthi hayi esakudingayo. Asikaka kuthoni. Yeah, khona kusekhona. Kusekhona. Mhlawumbe Yabona nje kusekhona impela ngaphosisi nje ngonyawo zayo. Ububona umehluko ngoba kuningi esikubonile ukuthi siyakudinga. Yeah. Yize singafuni ukuthi isound yethu ishintshe kodwa kuningi esizokwenza okuzokhomba ukuthi siyakhula asimile ngoba kukhona esikubonile nje yabo. Yeah. Khona esikubonisa kudinga. Kuyenza yani uMendlosi thola umculi ekhipha emabhozini. Washintsha emabhozini waya kwaBazuka owaye GMD vele lehle izingo ayisafani isound yakhe. Isound vele automatically izoshintsha mayishintsha istudio. But okwezinga ngiyaye ngithi kusebenza kakhulu ngengilosi because lento thina sisebenza ngayo ingilosi makufika umuntu la kuyafana nokuthi ngumuntu ozobhula. Yes. Ukuthi lo muntu ufisani because nami ngiyangiqala ngithule ngimbheke ngithi ngisearch ngiqede la bese ngithi indoda awukhalisa isigini bazokutshela ngeke ngasebenza nawo mase siqedile ukusearcha yonke into seyisethiwe sengithi manje ayisenga record ngiqala kuye indoda awukhaliseke ingoma zakho ngizwe ukuthi uphetheni uyabona uze nishunu wakho uzokwazi ukubalansa le ndlela ngizokwazi nami ukuqala manje ngibuye kulento le ayifunayo ngikwazi ukuthi kahle ulalo so eyokwehla kwezinga iba sekutheni ngalesikhathi ngenza leyo nto leyo ngicinga ukuthi ngiyayithola yini kuqondanile yini lento engiyenzile uyayibona bese kuba nalo hlahla ke ukuthi yeah awukazi ukuyiqondanisa eyokukhula kwezinga lakhe or yokwehla kwezinga lakhe because kuyenzeka kube khona umuntu nathi sinabo abantu abadala kithi esibukela kubo kuyenzeka kodwa kuqhamuka umuntu oqhamuka kubantu abadala ezela kithi afika khulu kodwa ngale kubantu abadala kade ehlile yabo so ngeke sisho ukuthi bona bahlulekile ukwenza lento engishoyo kuba ukuthi akuqondananga nabo bayenza lento engishoyo ukuthi kucinga ukuthi okay njobe ekhalisa kanje thina kumele senze njani like nje mangasuka uMajimiza ekhipha la ekhaya esuka uMajimiza kwesinye studio kuyenzeka isound ingasafani exactly izohluka kakhulu akuyenzeka impela ngoba ukhona umunye producer le engineer omunye ozobenza naye ngale feeling yakhe nathi sinethi feeling njobuzo nje isikhathi esiningi abanye bethi kunosho unodlala emabhozeni lo ngazi ukuthi une style anyana yabo so lapha kwezinye indawo thoda abanakho lokho yabo so ngaya mina mhlawumbe ngathi ngiyethag nje manje ngiyokwenza umsebenzi mhlawumbe sengawa ukuthi mina ngifunani ngoba nami ngiyakwazi uku-engineer yabo kodwa nje mangathi nje ngiyafika kibo ngithi enzani nikwaziyo lapho nami ngisho ingoma engishoyo kungaphuma into ebhekile engeke ifane ngifana esiyenza lathi uthi ngibuza uba ngaba na interview no Mafikizolo bathena ayidute egoli ikhona bathena usazoqhubeka senze kulesi saseThekwini ngoba uStomi uyam understand impela qinisile futhi show ukuthi kuno producer abangafani oengineer owenza lento oyifunayo futhi yabona uma uthi ufuna ukuthi ingoma yakhe ihambe le style ekwazi ukuthi eyise khona ngola ufuna khona kanjalo lethi balekile ukuthi ngobi nami kusasa ngifisa ukuvula istudio sengazivula phela umuntu ngumtshene ngemali yakhe kahle kahle ulwazi kubalekile lethi balekile futhi noma nganemali yonke ukuthi sithenge istudio sibeke la singafisa sikhiphe into ebolile nje khona sidura sinjani yonke iphelele sikhiphe into efile yo baba uBazuka sine interview yabo igwili ayihlala ebugwilini iduda bayele ko engineer no producer ngoba benze bayazi because manje mina ngizozwa isound ebheda ngithi idudo ziyabheda angisasho le studio siyabheda yabona sengibuka ukuthi ayi nawe ubuye e-studio mhlawumbe umuntu uyiswe emabhozeni ngithi babheda lapho ngoba ngezwa le yanto leya kodwa okunye futhi into enokushaya mfowethu enginokuyi-notice kuya nangomuntu yazi kunokuthi umuntu esenzise into esiyibonayo nathi ukuthi hayi yona ayihlaza yabo thothina siyifuna ukuthi ibe right yona manje yena uyisa kuyana ngobuhlathi bomuntu nokunotice nje isikhathi esiningi kunokuthi thina nje banokusikhulula abafuthi abaningi laba banokushaya ama hit nje ke noma ngeke ngigagule banokusikhulula uthi mefika nje la efike nje enikeze lo siginqa ashaya ingoma lendlela eshaya ngayo
sizwe thina uthi hambaphi ukukizwa kwethu vele sizofaka ibhithi elizoyivuna yabona manje leli bandla lelinye lelinengqondo yokuthi ngifuna ukuthithi mina ngifuna ukuthithi mina ekuthethe ibhithi ifuna hamba kanjani ngifuna isheshe angifuni yabona nje thothi into sekuphuma into khohlanda ohlangana noShameni into ungayazi nje yabona ikhona lonto siyazi la emabhozini umthande umsanda la ekhaya ukhuza umsanda eThak yeah akwenzeki kube ngathi khona sekukhona uqheko olukhona ngobathi manje mhlawumbe ngoba esebenza la emabhozini umthandeni senisupport umthandeni nina o nicheme naye emabhozini hayi lutho lapha mfowethu lutho impela ngoba thina njengoba kade ngisho nje ukuthi kahle kahle thina sisebenza umuntu esisebenza naye noma bani yeah ofikile nje sisebenza naye thina kahle sisebenza nama artist umuntu noma efonile noma efika la ezobhuka eli artist ethi ufuna ukuzocula akekho umuntu ovinjwayo yabona ngoba yabona nokubona lapha ku Facebook nginona mabe ngiposte iciko la e-studio isikhathi esiningi nokuposta laba esisebenzeni nabo bese bebona ngazi mhlambe side kanti ngeke umposte umuntu ongasebenzi naye kanjani yabona uposta nawe abantu osebenza nabo because basupport abakusupportayo nawe yabasupport ngeke mina ngisukela umuntu engamazi ongangisiza ngalutho ngijima ngiyomposta akusikho ukuthi ngoba ngamfuni yabona ayikho umuntu ezangamfuni naye mamhlawala ufana nabanye it's 2024 aphumela ama-hit album ama-hit single onke lenyanya lo nyaka imaphi nje ama-hit nama-album aphumela likakhulu noma yamaningi mfowethu kodwa wona khona awamaningi manje inkinga yazi izoba sekutheni khona esoba ngathi siyawakhola angathi akusiyo ama-hit ingoma zabo kanti nazo mhlambe izinkulu esayidini labo asithi abaculo abasebenzela 2024 laba ngathi 7 angazi into bakhumbula kungasho abasenegama ngoba nalo ukhokhile phela ukuthi namkhumbula yazi lento before ngikuphendula ukhona umuntu achieve ngokuthi mayisebenzela ekhaya kade eno 1 mhlambe 1k kuma followers yes aseno 500k manje uyabona kuye kuyi-achievement but esingeke sikwazi ukuyibona sonke yabona so uma sibala nathi sisobala lawa esibabonayo avelayo nalabo aba-achievile nabo asibakhohlwa ukuthi asikhoni kwabona wonke nanokuthi sobala nabantu ekhaya umuntu azomkhumbula kenzeka phela ukuthi umculo ukhona yobusho ufike na 500k la efake ipage lasemabhozini abantu bembone seyakhulu naye lo muntu uhithile naye lo kunjalo sobe hit kodwa nje ke ukuphendula umbuzo ngaphela ubuza ukuthi enibabonayo yes hayi futhi insizwe zikhona zona ezisebenzile la egadle kwazwela impela nyaka wonke nje ngoba mangaphosi saqala phansi apha kuma Jayivana lapha kuma AK wakhahlela impela umfowami lapha kwazwakala wakhahlela kwazwela impela wayeza ukuthi hayi abantu bayamuzwa kwabuya kwazoba ongena labafana abancane ongena bangena bakhahlela nje insizwa kweza kwazoba uSmira baningi nje ojeze ekhulu bakhahlela kwazwela yibo umthandeni ubakhahlela kwazwela ngamasingle khipheni last year ongewakhipha naye ungika ngoba wakhipha isingle obasondelana noJive basondelana nje kwakuthi ke ukhipha isingle ke yena ayangaphusha nje ngendlela efanele nawe wena mfowethu angithathiza umculo nayi no mfowethu angisumculo kahle kahle ayuphumela nje obani hayi uyakhipha ucula nje mina ngisumculo opermanent yazi isuke ngiphosa yena mesivivaneni bafowethu ngoba nami ngiyathanda yabo lezi ngoma seyikhipha nami sengikhipha nje nami enyakeni nami kube khona ukuphosa kodwa yangiqamba manga angisinte eyiphupho kimculo akusiye ngoba angihlula na ukuyipromote angazi ufunani mina ayifuthi angazi kanjani ayihlazwe namabhodo vele khona ufana ufunale hit lelo ukuthi iyafana lento le yabona nami njengoba ngiyumdlali welokho eskinci nako impela ukufisa ngesisikhathi mayikhali ukuthi mina nokubona insizwa mayisuyidlala la luvuyo nje usinga ukuthi hayi nami hayi ngama ngaphosa noma eyodwa la ngiphose ngicule futhi kwenzeka nje kanjalo akusikho ukuthi ngiyaye ngithi hayi ne-album engizoyihlela manje hayi nomthandeni la umthandeni nje kusuka kudala ke na umthandeni kade sancenga nayo yena umuntu iyona insizwe engayibonga futhi leyo SK lesayidini lami ngoba
leya nsizwa yasuka letha ke sebenza ithaki nabo Bhazuka sisebancane thina singakaqini nje basiqinile nje manje wayinikela umthandeni wavela weza kithi cabanga umthandeni ngoba umculo odumile wavela weza la ufika waphosa ingoma ezimbalo zathi ingoma zakhombisa ukuthi hayi iyasebenza mangaphosa kwa SK lo wayeqala ngayo isikhova sikazilonto wabona ukuthi kuyasebenzeka la ubeseza umpotho waphosa ama-album oParis yini amakhothanqo album kuze kuzoba kulonyama single lakho wabuya futhi nayo la ikhiphile entsha nje njobe ikhiphile khona nalezi ezahamba nalethu onke amajita kwakuyi half yethu half yakanye zona hayi zona zasebenza insizwa ngoba igushi iphuma la ekhaya futhi nayo iphuma khona phela la futhi nje ke sisazowakhipha thina ama-hit ngoba siyabadinga abantu abanjengaleya nsizwa omthandeni ngoba iyakhululana abamesebenza nje yakunika ithuba ukuthi hayi bafowethu ke iseyithebeni ke mina ngiza nengoma nangenza umsebenzi wenu akasicontrol ukuthi athi le ngoma afuna hambe kanje hayi ingakho umthula eqhamuka nama flavor nje athe ukuthi ngoba nathi suke sila sibhekile ukuthi hayi lesi style lezi ngoba sedlala kanje nje lo dlala isiginci umbuzeni hayi bese siqhamuka nebeat ke yabo makusebenza umthandeni sesiqishe sonke ke yaphelela impisi isuke sisonke yesibonisana nje kukuhle kunje ingakho kuye kuphuma istyle esikanje esithe ukuthi esingafani nalezi ezinye khona futhi like ukuphumelela kwamthandeni ukuphumelela kwamaboss asakubeka kanjalo ubigushi nje ithe like neParis ubilapha kodwa nani niyazi ukuthi neqhaza singakubeka nje ngoba phela ebantwini vele makufika kuthiwa emabhozeni ukhipha emabhozeni yabo igama liyakhula kanjalo phela sebancane nathi la endimeni yestudio sebasha impela so into enhle mayenzeka yenziwe yithi nathi iyasijabulisa siyakwazi ukuyikhomba sithi hayi kwenzeka because ne-flop makushaya i-flop isandla blame yathi yabona nje mfowethu ekunye useyilapho nje emaflopini kukhona into enokwenziwa ibandla enokuyigejisa kakhulu lento yokuthi abanye base nokuseya basibona mhlawumbe omncane noma kanjani nje imidlozi yazi kunabantu abanoku siwenza kahle umsebenzi uphele mase kufika endabeni zo mix and mastering bese belanda mhlawumbe umuntu okesinye studio omdala yabo ongayi understand endlela thina siya yabo even sound yethu angayi understand efike ibulala isound ingabi lento le and then makufika kubantu abantu bagxeka studio so nje sinohlelo kulokhu ngonyawo zayo cha umuntu osebenzela emabhozeni imastering ngela makumhlula ukusebenza imastering engayithandi mhlawumbe ethu nani ayosebenza lazo mastera khona uyabona ngoba yabona njengayo SK umthandeni lo saqala naye uthi mase qedile ukucula wafaka zonke into za right phumile kithi sala siyayibonela emase arrange nje nawafika wacula wase arrange wathi lokhu kumela sala siyayibonela usongakho ngisho simix simaster soyengekho so abanye banalokho ukuthi ethi ngizoba khona siyamixa nawo la nayo yamixa ethi hayi lokho ngathi kuphezulu ukuthi uyabo ngathi kuphansi ukuthi ife ngalondle waphethela siyazi indlela sibalansa ngayo indlebe zethu indlela yokulalela ayifani mina ngihlezi ngila khona umuntu ohleze ngapha lezi speaker ayifani lezi futhi ipick ama monitor nalezi speaker abazazi abalaleleza ezemotweni thothi siyamixa naye la hayi kodwa mina ngiza ngathi kuphezulu ukuthi ngizathi kuphansi ukuthi sikubeke lapho thina la afuna khona mayiphuma ngale kanti thina siyayibalansa ngale ndlela efuneka ngayo ucule ahlale kuculeni finish adedele nina ngemuva njengoba ngisho ngithi yabona lekozo ethi umthandeni naye isebenza mnandi le nkabi le uyasho ukuthi niyakwazi umsebenzi enenzani lapho siweze uphuma uclean futhi umsebenzi wakhe negama lakhe lapha phezulu akahluphi ngalutho impela akeze ngisho ukuzolana athunyelele siyamnikeza ingoma zakhe sesimnika nje siqedile ngoba abanye balandelela la dosi usuke la studio esho nje ngoba siye mixa naye sithi simixela naye beshe hayi anengikhuphile ukuthi omunye ufuna isiginqo sakhe anengikhuphile isiginqo ibhe hayi manje yabona omunye afuna niqeda nini kanti sidinga ukukhulu kathi sikushaya umsebenzi sihlulekele mahluleka sidinga isandla lesingasazi ama-phone calls ke ade sikuxela nangumandla niyafaka ama-phone calls abacela basafika sacela hayi bothe hayi cela ungiphathi urecord cela ube manager yami hayi manje kanti hayi futhi siyathanda ukuthi insizwa nazo zisizakala lezi ezisencane kodwa khona okubonayo ukuthi ngeke nawe akwazi ukwenza uyabona ngeke uthi uzohamba uthatha wonke umuntu uthi uyamsiza kushuthi usiza wonke umuntu osemhlabeni phela ngoba bebanganje abaculi ngeke kube ukuxoxisana sikuphele esihlambuza noza nakho uyakhala indlela okhala ngayo
kube ukuthi siyakubonda le insizwa igaxele le Yeah. futhi siyambona unekhona siyamsiza umuntu onjalo hayi ukuthi uzovela nje ukuthi hey manje ngifuna ukuthi mase awuveza ingoma ethile usifice ukuthi nayo yabo ngeke sihluphe kakhulu lapho ngoba siyabonda hayi ikusasa vela likho la hayi usiza umuntu ebona ukuthi ayiphambili Thini ukubona ikusasa lamaboss? futhi kuyajabulisa Hayi liqhaza. kuyajabulisa liqhakazile Liqhakazile phela Qhakazile. ubona nje ngeyinsiza ngoba loziza yinsiza yabona kulokho sisebenzene nogatsheni la insizwa nayo ibisebenzele eTurkey sisebenze naye nakulokho ngapha ezinye zengoma zakhe ngicathi half izobila uyifakile seyifakile already seyiculile sewuqhubeka nje ngicabanga ukuthi insizwa yomningi nje ezimkantshu esezinamandla zikhona la zikhona impela Ngama kuza lezi esayithe uqina kukhombisa khona ukuthi ngangithi khomba khona ukuthi hayi umsebenzi uyakhula esithi ngifuna ukwenza singe-track uba malini? hayi umfowethu njengoba kuzoqala unyaka ozayo inkinga manje Ayaphuma anyango zayo. hayi wena sizothi kuba noshintsho ngoba sazolungisa nento eziningi ngoba ngisho nje ukuthi sizorenovate Phela izinto ey'funa imali. Futhi njalo manikhipha imali nanifuna imbuyelo mara ama-price funa ekhuphuke. yeah noma ekhuphuka ukuthina kodwa ngiyazi ukuthi phela ukuthi bonakale ngoba phela umsebenzi bayawubona nabo ukuthi uzothi inkostina iginci bafika nakho noma ya umdlali phela noma ngathi uyemgangelo yena ufika uboleka induku lapha uthi hayi ngiboleka induku ngifuna ukushaya lo yacha uzana esakho screen nawazi ukuthi ayisinye kumahlalelo kodwa nje ke kuyadependa ukuthi siyabona ukuthi hayi iphahla nomnqumo lo mawuzayabona hayi khona hayi le nduku agadlala umuntu asizwa kahle siyamtholela induku right ukuthi hayi cha mfowethu hayi ngisitholeni nali quality ngoba lokwakho hayi ukumfaba kakhulu esibheke nakho ngconywana and elinye point elibalekile lokuzazi Linokushaya. indaba yama instrument because uyabona thina njengamanje la endlini uthi awekho ngisho kungaba mnandi kanjani la but uma ingekho instrument emnandi ekhaliswayo angikwazi ukuhlanganisa nami into emnandi kufanele ukuthi nami ngithole equality ezongena phakathi ekhompyutheni yabona kunokuthi umuntu afike ehambela nomuntu anokusebenza naye mhlawumbe etude encane ono bass guitar obhedayo uyamthemba kodwa yena ubass guitar obhedayo futhi ongenama equalizer ongena nix eveleze naye uzosebenza naye la ke affect futhi sound engiqamba manga kuyas affect uzwe nje sound sithi ukuhluka yabona isikhathi esiningi mo notice ama sound ngokuhlukana obheka kuma instrument so inkingi lapho uqonda ukuthi like wasibalo lombuzeni wadlala umthandeni ngeke yafana nomfana oqala ukuzokhipha nje studio esingaka ohleze ehambela mhlawumbe kuyana ngomkantshubo mpela akufani akufani ngoba umbuzeni uyawazi amanxeba athi umfana akawazi udlala nomaphi ushaya engabheki uyabo so umbuzeni bayazi ukuthi iginqe kumele sihambe la asibangisani nokuthi uyabo khona nento ekuthiwa itouch kumuntu mayedlala umdlalo instrument ngisho ningaze sithathe isiginci thothi yakwazi ukuzidlala nami ngiyakwazi ukuzidlala sisearch into eyodwa la usithathe usikhalise ngesikhale nje uma usikhalise njalo akufani phela yabona yabe unoZuma nomaqhude nabanye amadoda akufani uZuma emedlala udlala into yakhe nayo neyakhe i-taste umaqhude uneyakhe i-taste naye yibo dokuzini ozwane banawo abama-taste uyabona lokho yibandla alifani ngisho ungasebenzisa instrument ungafika usebenze mhlambe noZuma ngonya ophelile siza uthi hayi kwabunjwa la mhlambe ubuso ubuya mhlambe nodokuzini noma nomhlambe ngilenza nangayo uzwane akube kusafana ukuthi bekudlala uZuma kuba khona lokho ukuthi ayitest ayisafana ngoba izandla zabantu ayifani shothi kumthandane ephatha 2 yabantu ubona usongqongqo wesikhathi ubona umbuzeni hayi abaphatha ngempela ngithi suke zingafani singafani uyamazi songqongqo uthi good kanjani uzomdlalisa ziphi uyamazi umbuzeni uthi good kanjani na siyabona i-rush hour iphumela ekhaya ya uSmira ukuthini ukuzwa abantu bethi hayi keep isound efanayo njalo uba responsible angithi uyabona yinto esikhuluma ngayo ukuthi uSminoff uyayazi into yakhe ukuthi ihamba kanjani so uSminoff uyabona nje akuhlukile kakhulu nalezi zinto ezishaya letha uSminoff phela uyaqala ukusebenza nathi kulonyaka i-album yakhe yokuqala isebenze bekwama single nje before kodwa yabona awukho umehluko otheni ngokuthi usela yini uyabaza abantu asebenza nabo ukuthi bayakwazi ukubamba lento ayidlalayo akaqala ngaphansi yonke into nathi futhi siyamazi ukuthi udlala istyle esikanjani so siyakubheka nathi bese sifike sibamba lapho kushuni
Yabona. Shuthi kahle u-right usanda kahle la. Njalo. Kahle yithi esikwazi esibhekayo ukuthi udlala kuphi bese silandela from lapha entweni yakhe nayo. Okay. Angizwe ingoma kabani nje. Kasaliwe becula lethi. Yoshunwakhe. Yoshunwakhe. Awusafisa ubamba ubhubha ngoba siyamazi ukuthi uhamba kuphi. Obahuphe. Obahuphe. Awusafisa uba uze mhlawumbe namangqumana amjikijela sibe sikubambele wona ngoba siyawazi ukuthi akuphi. Ulandelaphi ubeka kanjani? Ubani osuwetsho nje ingoma mina umculi nawe because mangizwe ingoma sithi kabani nje kangika. Yeah. Mase ingoma kangika sesizwa mhlawumbe iculwa elinye artist engasebenzi la studio. Uba uthi ingoma phakathi ko producer no engineer noma umculi. Umculi. Uyofika edlale yona nje eqala nje edlale yona. Emtshele futhi ukuthi hey futhi isikhathi njengoba sisho ukuthi laba ababhedayo abasebancane banakho ukuthi awudlale kanje ekuse khona phela la ozama ukubaleka khona nta le iyafana yabani le ethi hayi mina ngifuni kanje bayingakwazi ukudlala isiginqubane still kuseyena emingakwazi ukudlala isiginqa sivele singafani ke umuntu udlala nje kodwa ingoma uthi iyafana ingoma ibuya la kwibase uyamtshela phela yena uthi yoshort ingoma hamba ngathi yaba ujike kanje noyasha akashi abantu usho kabani usho nawomlomo ethi thani yabo amtshela endlebeni ukuthi ujike la bese ingoma yayisho ukuthi ihambe kanjani noma uyayicula ngqo uvela uyicuthi awuyicule ukuthi thini ecule ngomlomo bese benamathela-ke mabe ifica ukuthi iyafana ifika uphuma ifana nje vele uthi uyabaleka la edeskini ngabeat kwenze thothi ingoma insimbi imile nje yiyo ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka kuqondanele ngoba angithi nama angikwazi ukukhuluma ngomsebenzi ukuthi kune project nje khona la yebo ekhona manje bese kufika umuntu manje uzofaka insimbi banakho banokushaya ushuni kaJive unjalo so besishaya nje la simanje usha izo umvimbo umuntu uzothini ngoba phela i-project ayikaphumi and i-project kumele siyigcine ukuthi inje ayikaphumi phela angikwazi ukusho ukuthi hayi wena sodlala ingoma efana nekabani usudla usuthatha ingoma abana akusho usekuleyo futhi ubani responsible for ukulekhisa ingoma uyini kanjani ay nayi sithi kaJive la yeah siphumize wala kubantu kwakhe umuntu okhipha ingoma la ekhaya yimi yes futhi ingoma ngiyizwa mina uJive seyizwa lengoma hayi no into eyenzekayo ukuthi kuya ngokuthi nginika bani ingoma into engenza sure ngayo ukuthi ingoma iphumi ingakapheleli ushona like endabeni zamaputshwa noma hayi lutho hayi siyashaya umsebenzi nje suqede la bese sikunika ingoma usuqede bese sikunikeza imaster yakho uwe distributelayo uwe oyikhiphe umsebenzi kubantu yabona thina sihlangana nendaba zokudistribute yabona kanti ngapha emculweni angazi kusenza kanjani mina uma ngathatha ingoma emajimize nje wale yaduyishaya noSamke yeah ngishaya nje isound yakho kuhluka amagama ayisho nalo system uthi copyright le ayisho how noma ngacula futhi ngisho amagama wonke yokufana masuyifaka lapha ku system ukuthi ufike uyishintshe ngabusafana hayi bheda lapho ungcono kubiyasho into efike engibona ngathi yenza ukuthi kuhluke kakhulu ama-key yeah ngoba awuyimbeki ngqo awuyibeke exactly la wena kade khona yes ama-keys kodwa iyabonakala lethi ingoma abantu iyezwakala ingoma iyezwakala ayijiki impela and then mina kunalento le angithi sinezihlabo yeah mase kuba yini le mase emva kwezihlabo sengena ingoma ihlabo ngithi like baba wangu masiyashika masiyangena ngofuthi ingoma sesithethe siphilisa manje mina nje ngesingami lento eyihlaba i-useless idla ama-minute mahala ezani zithini nje vele ezani kahle ihlaba ayenzi sense ngena ingomeni uhlaba ingoma kuzwakala ekulinda ibeat mhlawumbe kwesibili siyangena ingoma lokho eyihlabo nje ngokuthi mhlawumbe noma ukwenza test sound noma wenzani yani le nto ngiyibona qala ingoma ngaloshuna komdala wani akayahamba kuhambisa digital 2 lapha eresa abasekho abantu ba-age yakho ukuthi bazolalela lento le abantu abadala isikhathi esiningi i-youth ney'ngane ema-resi ziyaphusha unjalo singabasho igama kasebalulazi kodwa nje lo yashuna lesa sikhathi lesa uba hayi wona ususemuva kunengane engamazi umfazi omnyama kuyimanje kodwa thina siyazi noma ingane ingoma yakhe zibona ingoma amakhehla yabona yabo wangikhumbuza umalume yabona so leli bandla lamanje leli njengabo leli bandla lisakhula nje liyasithanda lesistyle lesi nathi nje ngoba thina siyabona nathi ukuthi hayi siyayibona into esebenzayo
ukuthi leli beat lifuna ngathi ungalithi libe ne-vibe lingabi ihawu njalo nje wena unduku yami hayi kusenzima ukumakala abafana like whole limit uma hayi kunzima impela kunzima leli bandla edala nje lisazodlela ugageni labo bantu lapha abasagxilile lapha nokuthi vusa usinga ubambe uphalaza manje uphathe into ayikho nje ingoma ene-vibe sekufuna nje kuhlala nje hayi suka ubazodlala ngoma ku-TikTok hayi yingakho nje ngathi ingoma zibuye ziyacula ezabanye abantu engathi nabo uyabo izinto ziyaphazamiseka kusikho ukuthi mhlambe ngoba behlele ivalue nibona cha babanjwe nje ukuthi ushu babanjwe nje ushuni ukuthi umuntu usalebele into endale ingasasebenzi hayi mfethu awena ukugcina mhlawumbe okunye engingafisa ukudlulisa kubantu kuningi phela zenza la e-studio nami ngikhuluma lokho engikwazi ukukhoma mhlawumbe kukhona ukusho ukuthi abaculi futhi bengaye ku1 no2 oh hayi seku right sesingabheka lapha kumandla sikhombisa ukuthi yino 4 yino banibani ethi ukuchofa kancane no mina nje engingakusho kakhulu kubaculi ukuthi njengoba kuzoqala unyaka nje or osazoqala ukusebenza zama avoid lento ukuthi azama ukuyigwema singathi avoid ngokukhona ngiyabeza azama ukuyigwema lento ukuthi umuze e-studio uzosebenza ukhomba idate ungakaqala ukusebenza because awuzazi inkinga ozobhekana nazo uma ufika e-studio lonto le igcina ngisebenzisa under pressure gcina kukhona umuntu mhlambe khona umuntu onginyanyayo kuyimanje othi umsebenzi wakhe waba late kanti uye nanokuthi awubanga mnandi mhlambe wabahlaza kanti uye umuntu into esingayazi kwathina uyabona umuntu ufika angeke ufike namhlanje so nama date wena awazi ama date ama se-studio ame kanjani angisebenzi ne-artist elilodwa ngisebenzi nawo kuphela so abantu ngathi bangake bakufake elokhuzeni ukuthi no mawuze e-studio qala wenza umsebenzi wase-studio uqede before uzoqala ukukhuluma indaba zama-date nani ukuthi hayi sengizokhipha noma ngathi ushuthile ivideo ungaloku uposta ngoba iqala lapha inkinga khona omunye ofike ngenayo date afika ashutha ivideo ayipost bese bethi ukhipha nini bese vele khomba idate ngaphandle kokuconsulta kimi yabo ngasikhathi thola aqeda arrangeile kunengoma engakacula kodwa sesemuva so segcina kuba ngazathi nami ngiyambambezela sekufanele phazamisa abantu nabahleli into zabo manje umisa imisebenzi yabo usizele ugcina kungahleleki kahle hle so into nje engayi-advise kubaculi abafisa ukuthi sisebenze angalinga umuntu akhomba idate engakazi ukuthi e-studio simi kanjani ethi uzokhipha umsebenzi ngosuku oluwuthi yebo yiloko nje mina ngingacela nje kakhulu kubaculi noma kungathi usebenza uzosebenza ingoma eyodwa angalinge athi mina ngela ngelithile ngiyakhipha singakaqala ukusebenza singakaboni la e-studio ukuthi khamba kanjani ngoba naye umuntu mayecula mina angisebenzi ngesikhathi ngisebenza ngeproject ngifuna iproject iphume right nangabe uzoba nenkinga usuku lonke namhlanje singagcina sihamba singaculanga sibuye nangelilanga sibuye silungise kuze kube right so manje umuntu yena mayezothi mina ngizofika ekuseni ntambama ngiyayishaya lento mhlawumbe wabayishaya ngazi kodwa mayefika la ngeke kufane nakwenye indawo plus kuwe ngeke kwenze uma Jimmy ngayikhiphe njalo hayi lungezwa hayi kanti unawo abamba ama-artist kuwukuthi nje mina nginakuphe yabo manje usangifaka ngaze nga right ngiyakwazi ukusebenza khona engine ukuthi nje ke anginaso isineke nje ngaye uyabona because nginokubona ukuthi kunabaculi angafuni ukuhlela into yakhe agcina into yakhe ayifaka ehlathini ngibuka mina ngibona ukuthi sho nami ngizofaka into ehlathini ngibuka yabona manje ngivele into ayingcono hayi mangithi mina ngizoza ngo10 kusasa e-studio u10 awusathinto uyakhokha nomculo ya deposita kube isikhathi leso kube isikhathi sakho uma uyekile-ke uyasitshela hayi angibanga ngisenze sesingayilandela esimlandela sesingahleleli elinye ilanga imali odo usesekhokhela sesekhokhile uyacwila noma mawukuthi hayi beka nge-excuse iyacwila like mhlawumbe gcina ngasebenzanga ugcina ngezi no hayi lapho siyamnika siyamrefunda lapho uma ugcina ungasebenzi kuba izizathu ezibalulekile eziserious ukuthi uye kuswe yini kuye kusawo safuna ukucula noma mhlawumbe khona ukuphazamisile noma kanjani asimanje sithi ngoba nakho sesiyabuyisela nesikhathi futhi waphela nani ngithi futhi ngibe nenkinga kanje kuyenze ngempela siyamrefunda ke simnikeze imali yakhe khona esanda kumrefunda nje kodwa yena-ke simrefande ngesimo sokuthi sekunamaxoki ngale lokhu ukuthi ubone umculo ethi ngiyosebenza emabhozeni thothwe na usithandi kahle bese uthi hayi hambe kule studio umsebenzi sakho lifike life futhi izi ngoba abantu kubafaka emahlathini ababasi nabona mina ngikhala umculo mengasuka la isuke kithi gijime ethakhi
lapho ngiyazi ukuthi hawu lapho still usawuthola umsebenzi oright. Yes. Imebaleke kaBhazuka angithuki. Yeah. Kodwa manje uzosusa umculi la emabhozeni yoqeda umehlisela izinga mos ngoba vele izofika into yakhe yehle. Lezi tutu lezi ezinye lezi ayi zinamaphutha esinokwabuka nathi uthi hayi ayika nginamaphutha amaningi ya. Ephuzwini lokuthi ade ubuza uthi abaculi imapha amazokugcina mina awami amazokugcina njengawasho abaculini. Umuntu akayazi indawo yakhe. Mawuzela umsebenzi womculi ukuthi afike ashaya ingoma, asitshela ingoma ithina icule, aqede ebese siyeka kokwethu umsebenzi. Yabo. Ko mix and mastering akasiyeke umuntu akangabe semixa naye because leyo nto iyawo affect umsebenzi. Uthola usubheda kukhona okuphezulu kukhona okuphansi sijajwa labantu laba futhi isikhathi esiningi laba abathi ba professional abathi kade basebenza bona. Umuntu ezwe ukuthi uyazi kanti ngeke uwazi umsebenzi wala. Ungakwazi konke owaziyo kodwa ngeke uyazi indlela esibhalansa ngayo la. Thina siyazi ibhalansa kanjani. So engakusho nje kubaculi umuntu akenza konke akwenza aqede sinika ithuba sibone ukuthi umsebenzi. Njalo. Bafowethu lapha emakhaya sabheke emakethe. Masibuya so sesihleli lapha ematafuleni manje sikhombisa ukuthi yini lofo yini wayo uzofunda nawe lapha ekhaya ukuthi une studio kaqina ukhakhayi kahle. Siphethe legend edala wade sesibambile sikhabiza nje. Hayi yona impandla sikhona kodwa ukuthi nje hayi ukuthi nje mgundi hawu lutho legend yamunenkani liseningi ikusasa la komindlozi anenkani ama legend abanenkani abafuna ukuzwa abantu bakutshela manje ithonto yabi sibuyele emumva yonke ibele mina ngo-90 ba ngasebenza nobani awukupho wena hayi mina angafiki kuma legend nami ngisabhekile phambili ukuthi safuna ukwenza 1 2 3 yabo ake sithi iqhuwe etolo masibuye bafethu setafuleni manje awe